Okay. Namhlanje sizokhuluma ngokusebenzisana phakathi kwengelosi yakho nabantu abadala bakini, your ancestors. Abantu ke abadala bahlukene kabili ama-ancestors wethu. Khona ahlanzekile, khona angahlanzekile. Ungahlanzeki-ke kwalaba asuke engahlanzekile kudalwa izinto ezifana nokuthi mhlambe kusuke kunamacala abawashile la emhlabeni bawenzile. Mhlambe khona abazalisi abangayihlawuli ingane, khona abaqala ubuthakathi ekhaya bangenisa imithi engcolile phakathi kwekhaya. Abanye bayathwala. Kuningi nje okungenza ukuthi mhlabe bagcine sebe leli sayidi lalaba abasuke bengcolile. So ingelosi yakho-ke la ingena khona kakhulu, ingena ekutheni ikuphushele kakhulu kulaba abahlanzekile, laba abenza kahle zonke izinto ngendlela mabedlule emhlabeni abangenacala. Ilaba-ke abakhonela ukuthi baze neziphiwo impilo yakho, abakhonela ukubheka ukuthi le mishini le oyizele la emhlabeni uyayifezekisa na. Ilaba-ke abukukhanyayo abasuke beza ngaleyo ndlela phezu kwempilo yakho ukuthi bakukhanyisele la engathi uyalahleka khona, bakugade ngokusebenzisana nengelosi yakho. So-ke mhlambe masingathi siba deep ngendaba yalaba abasuke bengcolile, indlela abasebenzisana ngayo noma indlela abasebenza ngayo bona ekutheni bagcine bezuza amanye amalungu emndeni, bewazuzela ebumnyameni. Ayike bonke abasuke beseyimeni ezimbi kakhulu, bakhona abakwaziyo ukuhlambuluka, bahlambuluke through thina. Lokho kwenzeka kanjani? Laba abasuke behlanzekile, mawukuthi uchoose ukuthi ulalela bona, noma uchoose ukuthi ulalela ingelosi yakho, noma ingelosi yakho iyaphumelela ekutheni ikuphushele ngala ekutheni uyilalele ukuze izinto zakho zizohamba ngendlela efanelekile. So mabephakama-ke laba abamhlophe, inhloso yabo ukuthi bakhule kuwena. Bakhuliswa yini kuwe? Bakhuliswa uwe osuke ubakhulisa, usuke ubapha amandla, ubalalela, uqinisekise ukuthi uyaziklina, uyageza, you align all your chakras, you activate them as well, ukuze bazokwazi ukuba namandla ekutheni bahambe nawe ngoba basebenza ngawe. Izimpilo zonke abayilwayo bazilwa ngawe. Angithi mawusuke sewungcolisekile, sewungcoliswe laba bangala, bayahlehla laba ngoba into ngabo ba-clean noma bahlanzekile, abahlali endaweni engcolile. So nawe mawusuke usungcolile bayahlehla bona, hayi ngoba basuke behluleka mhlawumbe ukuthi bangabahlula laba abamnyama, basuke bengeke bakwazi ukubahlula. Into ukuthi wena kahle kahle into abantu yonke into engawe mangayibeka kanjalo. So kubalulekile ukuthi mawukhetha ukhethe kahle ukuze ungagcine sekucinezeleka laba who are vouching for you, abazoba nawe through thick and thin. Wena uhlulwe into encane nje ukuthi ubalalele bese uyabakhulisa ekutheni babe namandla ukuthi bakwazi ukuthi basuse laba abangala kancane kancane. Makumele uyogeza khona abangagezekile, mhlambe bazothi laba kumele wenze 1 2 3 no 4 ukugeza abantu bakini. Sike sikuze lokho kukhulunywe. So indlela yokuba susa laba abangcolile ukuthi bagezeke through thina. Bese kuba yilaba-ke abasuke bethwele, laba abasuke bethwele nalaba abasuke mhlambe behambe namacala noma bethwetshuliwe. Ibona-ke kube inkinga kubona ngoba kudinga ukuthi nawe ngala amandla akhe abe athande angabe kube ngathi athi khula kancane. Ngizochaza ukuthi uwakhulisa kanjani amandla ngala ukuze ukwazi ukuthi ulwisane namadimoni, ngoba ngala sobhekene namadimoni azuze abantu bakini ekutheni uma kukhona abafuna ukwenza noma bafuna igazi, ukuchitheka kwegazi, bazophushela phambili abantu bakini ukuze bona abantu bakini beze kuwena noma beze kuthina, bathi thina kumele senzeni, senze 1 2 3 no 4 no 5.
on behalf of them, kanti amadimoni abaphushayo. Lokho kuhamba kuze kufike la uthola ukuthi mhlambe leli demoni leli lifuna ukuthwasa noma lifuna ukuthwasisa omunye bomndeni ukuze likwazi ukusebenza kukhululekile, likwazi ukusebenza ngegazi ngoba amadimoni aphila ngegazi. So lizozenza umuntu wakini lifike mhlambe ngengubo noma lifike nanoma inganje ezokwenza ubone ngathi kumele uyothwasa, mhlambe nawe ugcine sowaphuma wayothwasa. Emva kokuthwasa bese uyacindezeleka, uyahlupheka, kanti kwakungamelanga ukuthi uthwase. Ileli demoni leli elathwebula noma ilesi sithwalo lesi esicindezelayo ekutheni uruleke noma ekutheni uphathwe ilamadimoni, ngoba asuke sekuphethe lamadimoni akhomba wena ukuthi hamba wenze 1 2 3 4 5 ey'nganeni zakho. Iy'ngane zakho yithwase kodwa uthola ukuthi akukho kulungayo, ziyahlupheka noma ziyithole le mali eziyitholayo. Kunezinto nje ezolobeleke mhlambe zifuneka ukuthi zenziwe ey'fana nokuchitheka kwegazi ngendlela engaqondakali. Futhi ngalana nje kuzohlezi kuney'nkinga noma imali ikhona ngoba obviously basebenza ngobuqili kakhulu laba abasebenzisana namadimoni noma amadimoni uqobo lwawona asebenza ngobuqili kakhulu. Ayakwazi ukwenza ukuthi ukhohliseke, ungabhonga umuntu la yini ube convinced noma nibe convinced noma ukuthi hayi bekusibanibani noma bekukhulu noma bekumkhulu noma bekubani, kanti isona lesi silwane noma leli demoni leli elifuna ukuthi nibe convinced ukuze likwazi ukuthi linisebenzise ey'nhlosweni zalo. So angithi uyabona ukuthi ma uchoose mhlambe ngendlela errong, walalela laba abangalaba abangcolile, uzocindezeleka wena, kuphinde futhi kuzocindezeleka laba abahamba nawe abamhlophe, ngoba inhloso yabo laba abamhlophe njengoba besebenzela uNkulunkulu ukuthi bazowukhulula laba abasuke bebushiwe noma kuthiwa babushiwe ngayiphi indlela. uNkulunkulu mayisuke ekuphi isiphiwo noma esuke ekuphi imali, usuke kuphela ukuthi le mali le usize abanye abantu, mayisuke ekuphe isipho sokulapha ukuthi usize abanye abantu. So laba-ke abangalaba representa lezo zinto ey'njengalezo-ke, barepresenta umoya kaNkulunkulu, bamhlophe bahlanzekile, ukuthi bakhiphe laba abangale ukuze babe sekukhanyeni bonke babe ngala. Once bonke laba abangala bakwazi ukubalwela, bakwazi ukubakhipha ngamandla ezobe akhula nalaba abazobe bengala, ngoba the more wenza izinto ezinhle, the more noma kuthiwa abekho abantu ababaningi kangako abantu abasayidini lakho, ngokwenza kahle uzolokhu badonsa abantu. Lento mhlawumbe engayifanisa nokuthi mhlambe uyacula, mhlambe niyacula nobabili, mhlambe niyacula nobabili, omunye ucula kahle and uconnecta kahle ne-audience, omunye akaculi and akaconnecti kahle ne-audience. Abantu abaningi bazolandela lo, including abantu abangekho noma abangasondelananga nalo, noma abangasihlobo nalo, noma abakwamanye amazwe bamthande lo. Ngithi uyabona-ke manje ukuthi masiyifanisa nesayidi lalaba abamhlophe, gcina sekusuke namanye amathongo noma nabantu abadala asebeyihambile le ndlela le, asebeyimbali ezinhle, asebeyinkanyezi, asebe amakhosi, asebe amakhosazane. Lapho uzodrawa i-attention yabo ngokwenza kahle. Angithi bazogcina sebehlela kuwe ngoba bayabona ukuthi ey'ntweni ey'ningi ezinye zey'ngane zabo ey'bahlulayo wena uzokwazi ukuthi uyenze lento abafuna ukuthi uyenze, ngoba bona into ngabo laba abamhlophe basinika kuphela ama-idea yokuthi mawungahamba ngalo mgudu lo uzofika lapha, mawungahamba ngalo mgudu lo uzofika lapha, bese beyabheka njengoba umuntu njengabazali bethu babesikhulisa, ukuthi umzali mayekukhulisa njengoba mhlambe nizelwe ekhaya mhlambe no-5 noma no-4, abazali beni bayanibheka babone ukuthi ubani okwazi ukwenza lokhu kahle, ubani singathi masabe emhlabeni simishiye nezinto eziso angakwazi ukuyinakekela. Kanjalo-ke nangale
bakhula nathi, basibheke isimo sethu, basibheke nenhliziyo zethu, basibheke nangendlela esenza ngayo izinto. Lokho kwenza ukuthi mawusuke wenza kahle uyingane, baningi abantu abasondela kuwena, basondela ukuzoguide, basondela ukuzoba behind you, bathi mntanami, you can do this. Ungapheli amandla. Mhlambe ingaba yinde le ndlela ngoba uthola ukuthi abantu abangala baningi and iziningi izimpi ozozilwa wena ekumele uyinqobe. Mase uyinqobile-ke lezo zimpi lezo ezisuke zibambe laba abantu bakini laba, ilapho kwesuke usuzobusiseka khona. Uzobusiswa abantu bakini, ubusiswe nalaba abasondeleyo ngoba wenza kahle. So i-message yami la noma umyalezo wami engifisa mhlawumbe ukuthi siyibhekisise masisenethuba uNkulunkulu esasiphilela ukuthi siphile la emhlabeni, ukuthi sivikele i-energy yethu, sizivikele thina, siqaphele futhi ukuthi imimoya yethu noma amandla ethu noma iy'phiwo zethu aziweli ezandleni ezirongi, ngoba mningi imimoya ekhona la emhlabeni ezulazulayo efuna impilo noma efuna ama-souls yalabo abasalekha mhlambe ulwazi lokuthi benza kanjani ukuthi lawo madimoni lawa agcine edlalela kude nawo, angafiki kuwo, ngoba la madimoni njengoba ehlose ukuphazamisa impilo yakho, iyodwa indlela ongayenza wena ukubonisa ukuthi unolwazi futhi awuhambi wedwa. Uyakwazi ukubona whatever that they are bringing to you, mhlambe engagcina seyigedula. Uyakwazi-ke lapho ukuthi ukuvimbe lokho osuke ukubona kungakafiki kuwena, okusuke kuhloswe ila madimoni lawa, ngoba njengoba uzowalwisa la madimoni lawa bengasekho abantu bakini ababanjwe ile mimoya yamadimoni, lokho kuzosho ukuthi awasenawo amandla, ayisekho into ebambe ababambelele ngayo la madimoni lawa kubantu bakini, aseyodwa nje. So lapho kuba lula-ke ukuthi ukwazi ukuyinqoba-ke izimpi ey'ningi ngoba usubakhiphile bonke abantu bakini, sebeyinawe ngala, sebeyibutho lakho manje, uphikelele phambili. Impi enibhekana nayo impi yamadimoni, impi yobumnyama engahlanganise lutho nabantu bakini. Abekho abantu bakini sebephila ngaphansi kwala madimoni, ngoba kuba lula uma kunabantu bakini abaphila lawo madimoni lowa, ngoba aqala ngabo abantu bakini, kuba abantu bakini abasuke behamba phambili beza kuwena, nawe bese uba convinced ukubona umama wakho nokubona ubaba wakho eseshonile engale ndlela engayo, bese uyaphenika, bese mhlawumbe uyaqala ulungisa izinto ekumele ilunge, kanti ilapho ozimbela khona umugodi wena kakhulu. So la mhlawumbe masingaba pure, ngeke sigxile kakhulu emkhulekweni nasekufideni umoya lo osembethe, na yonke le moya ebumhlophe esembethe le esinika amandla, ngoba into ngayo ukuthi idinga ukuthi sinyuse ama-vibrations wethu ukuze kunale frequency le ekumele ugcine ufika kuyona uma uwumuntu. Lapho khona uzobe sewukwazi ukumukela yonke imiyalezo. Angithi i-frequency into ecishe ifane ne-radio. Masuke uvule i-radio, uma ihlihlize i-radio usuke ungayitholi kahle i-frequency yakho ukuthi uvibrate ngayiphi indlela, kodwa once kwavuleka leyo frequency yakho, lapho uzobe yonke into sokwazi ukuyilalela, uzobe futhi sokwazi ukumukela whatever message ekusuke kumele ukuthi ifike kuwena. Ngicabanga ukuthi cacile konke kwanamhlanje, ngizoba la. Inkosi inibusise.